wami umakhelwane athi ngoba bheka-ke friend okanye bheka-ke mnganami, enye yezinto ezokusebenzela yithi uma ubuye emakhaya ubuye sewuneyakhe transport ohamba ngayo. Why lo muntu ethetha lento? Yingoba kazani nawe. Ikhona abazalwane abantu abakwaziyo abakunqeneleli i-destiny right. Even now kunabantu abazondwa ngenxa yomzamo wabo. uJesu akazondwanga ngoba nakho ubulela umuntu. Asingayiphambanisi bazalwane. Wazondwa ngoba nakho sekuvela injongo ebuzalelweni. Amen. Uthe umesezelwe waqala uHerode wathumela izazi. iBhayibheli uma sele zifika izazi zayibona indodana bahamba bayomemezela bathi simbonile ozelweyo. Likhona abazalwane wathi uHerode nalihele bulala lonke amadodana ngoba le ndoda inotshintsho ezolenza ebantwini. Inotshintsho ezolenza ebantwini. Sengiyathandaza ngoba. Hallelujah. I'm about to pray now. Ithi-ke lo daba sengihlala phansi. Yithi lesa. Ithi-ke waqala wazingelwa. Uma ezingelwa akazingelwa ngoba nakho wonile. Uzingelwe because of ufika abantu behlupheka bebulaleka. Wathi uJesu yabona-ke ngiyisinkwa sokuphila. Wafika uJesu wasisonka abantu belambile waqala wayisinkwa. Lithi iBhayibheli balobo Johane noPeter bathe sebeloba bangathola lutho. Waqala uJesu wafika. Uma sebefikile wathi uJesu nina ake niphinde niyofaka ngoba ngiyayazi I have authority. Kuyenzeka uyibona impumelelo seyikude kodwa mina njengoJesu nginamandla oyithatha ndibeke phambi kwakho. Kwenzekile uTshaba lwayenza indlela yamfiliba wayibona impumelelo ikude kodwa lisekhona ithuba loba ingabuya ibe phambi kwakho. Ngiyathandaza ngoku uShamayi abanye baphelelwa nabithemba loba ikhona engenzeka ezimpilweni zabo kodwa namhlanje kunendoda eyathi gqithiwe kufeziwe. Unethi kufeziwe ufana nendoda engathi bhala ulayini wathi bona-ke manje akekho ngaphinda adlulela qebile ngawe. Hallelujah. Lento engitho uzoba yiyo uzoba yiyo. Hallelujah. Sengithandaza uphinde leli vesi wadwa nje. Sengithandaza.